Shintsha yonke into uphuma njalo yena uShelisiza emva kokuphuma kaDaviola umfowabo Ramputa eseyigqibile naye indima yakhe. Nathi noBabukhoza siyohlala nawe kusuka manje kuze kube yilona hora lesikhombisa. Sawubona mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Mina ngudidi Mabankosi nawe noBabukhoza ngaso sona lesi sikhathi lapha e-studio ngino-Anele Kamhlongo kanye noMagayi wethu uLucky Kacele abenza sure ukuthi ngiyasibona ku-Facebook futhi ehleli lapha enkinobheni umfo kaMagayi. Mina ngisakaza bukhoma zomsakazo ivuma 103 ikakhulukazi lolu hlelo i-Sun Doctrine Hub lihamba umhlaba wonke. Namuhla ngisakazela kule ndawo igama layo lingesibhunu kepha ngesizulu lithi ugu lwentaba elihlazana elaphaya entshona Kapa. Ngisakazela lapho namhlanje kepha nginawe namlaleli wohlelo i-Sound Doctrine Hub. Sawubona Babukhoza, sawubona nawe mfowethu. Sibingelela umfundisi, niyaphila kodwa lapha eKapa. Siyabonga inkosi nathi mfundisi, siyabingelela nabalaleli, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hayi konke kuhambe kahle kakhulu mfundisi, ayibonga inkosi. Siyabonga. Mkhathini namuhla ngiyafisa mfowethu ukuthi sikhumbuze abalaleli ukuthi sesifike kuleso sikhathi. Sifike kuleso sikhathi sonyaka uthe uDaviola umfowabo Ramputa mephuma wathi indeed it's been a long week, it's been a long month futhi it's been a very long year. Qinisile impela unyaka obemude kakhulu. Ikakhulukazi thina bazalwane noma abalandeli noma abathandi benkosi noma thina ingane zikaSmaragde esinobudlelwane noNkulunkulu ngoKristu Jesu. Yileso sikhathi la emsebenzini nasey'koleni sithatha ikhefu, abanye bethu bahlala emadolobheni, isikhathi sokuvakashela abangani, isikhathi sokuvakashela iy'hlobo, isikhathi sokuya emakhaya sihlangane nemindeni yethu eminye yayo engakholiwe, kwenziwe zonke izinto ezenziwa uma kuhlangene umndeni. Nathi-ke sithi ake sithi mhla wena Mkhathini kulolu hlelo lethu namuhla ke sithatha isikhathi sokukhumbuza abalaleli ukuthi hayi bonjalo masingayeki ukukhumbula ukuthi simantwana bakaSmaragde futhi sisindisiwe, nokuthi futhi la siphila khona umfokakhoza siphila ezweni la uSmaragde esithembe ngezwi lakhe lothando lokubuyisana lokuxolela lensindiso ukuze izizwe ezingasindisiwe zithole umusa lo nathi sawuthola. So ngaso sonke isikhathi la sikhona khona kumele ukuthi siveze lolu thando lukaSmaragde. Namuhla ngiyafisa ukuthi sikhumbuze abalaleli ukuthi ziningi izilingo abazalwane abazobhekana nazo ngalesi sikhathi. Sibakhumbuze futhi ukuthi kubalekile Mkhathini ukuthi sizondle ngokumoya, isikhathi la kudliwa khona kuney'biliboco, kwenziwa iy'nhlobo ezihlukahlukene zokudla izinto ezimnandi. Singakhohlwa nathi phela ukuthi lo mphefumulo wethu uyadinga nawo ukuthi uhlale wondliwa njalo. Kakhulu-ke njengoba sengishilo Mkhathini ukuthi nasemndenini la kungazwanwa khona, siyazi ukuthi imindeni eminingi is looking forward ukuhlangana, kepha esikhathini esiningi la kunomndeni khona Mkhathini akuvami esikhathini esiningi ukuthi kuhanjwe kusekuhle. Sinalabo malume labo esibaziyo nabo anti labo esibaziyo ukuthi uma sebadlule lapha ey'nkanjeni zikaFaro sekuphuma ney'ndaba namazwi ayizwiswana ebese kuyonakala. Thina-ke yila singenelela khona Mkhathini ukuthi silethe lobumbano, silethe nokuthula, sizokhumbuzana kona lokho.
okukhulu kakhulu umkhathini ukuthi sikhumbuza abalaleli namuhla ukuthi uthini uSimakade ngalesi sikhathi la abanye bethu sithola amabhonasi nezimali eziningi nabo bonke lokuthi siyakhumbula yini ukuthi sithokozela kuSimakade, asithokozele emalini ukuze nathi singazitholi sifana nabezizwe iy'ngane zithi siyesikoleni bese nathi siya kumashonisa, okuyinto izwi eliphikisana nayo leyo ukuthi singayocwila ey'kweletini. Siphuma kanjani ey'kweletini? Isikhathi mese khona-ke emkhathini sikhumbuza abalaleli ukuthi hhayi bonjalo emsebenzini bathe asihambise emakhaya siyophumula, kanti nezwi likaNkulunkulu nalo lisigqugquzela kakhulu ekutheni siphumule. Singakhohlwa ukubaluleka kokuphumula. Yilezo zinto lezo esifisa ukuthi sikhulume ngazo. Ngale kwaloko mkhathini sesozwa ngabo abalaleli bomsakazo weVuma 103, the adult radio for the young at heart. Sizwe ngabo ukuthi bona ngabe izinhlelo zini abanazo futhi bagqugquzeleka kanjani ukuthi bahlale njalo bengakhohlwa ubizo lwabo ababizele lona uSimakade. Yohlala nawe emkhathini kuze kulamule lona lelo hora lesikhombisa. Kepha-ke ngaphambi kokuba sikwenze lokho ngenjalo emkhathini siyayisicela uSimakade ukuthi kube uyena olondoloza inhliziyo zethu nemiqondo yethu, abeke namazwi emlonyeni yethu ukuthi sikhulume okuthandwa uyena, hhayi okuthandwa yithina emkhathini. Asithandaze. Siyakubonga uNkulunkulu wethu, umusa wakho mkhulu nothando lwakho liyababazeka. Usinikelele ngendodana yakho ukuze ngayo sibe nokuphila okuphakade. Siyakubonga kakhulu, asipheze Inkosi ngalokho. Siyakhuleka namhlanje ohlelweni masiqala, sethembele kuwena ukuthi usisize sikhulume izwi lakho okuyilona kuphela elakhayo emphefumulweni, eliletha insindiso, elenza umuntu afunde ukuhambiso kaKristu Jesu esaphila emhlabeni. Siyakhuleka Inkosi, sinokubonga ngalesikhathi sonyaka sika December ezweni lakithi kuba isikhathi sokuhlaba ikhefu nokuyijabulisa nemndeni nabantu esiseduze nabo. Siyathandaza Nkosi ukuthi sikwenze lokho ngendlela eletha inkazimulo kuwena futhi engasilimazi thina nabantu esisondelene nabo. Siyakhuleka ukuthi kube isikhathi sokuphumula impela ukuze abuye amandla mase kuyisikhathi sokugijima, siphinde sikwazi ukugijima futhi silethe udumo kuwena. Sizeke sikwazi ukuthatha ukuhlakanipha ezweni lakho, izinto sambulele zona ukuze sikwazi ukuyinikeza abalaleli ngendlela ezobakha ibasize. Siyakubonga ukuthi uyasizwa futhi uyasilekelela. Masikhuleke egameni likaJesu umsindisi wethu. Amen. Emkhathini asibonga lapho sikhumbuze nawe umlaleli ukuthi siyafisa phela ukuthi sikhulume nawe khona la e-studio, ukushaye bukhoma sikhulume nawe ubaba Khoza, sithathele iy'ngcingo zakho lapha ku-086 1010 300 086 1010 300 noma khona la Facebook page yethu 079 703 1991. Sikhulume nawe mlaleli, kanti nalapha kwi-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu sikhona. Sikwamukele wena usanda kuvula umsakazo wakho. Siphinde emkhathini sihambe sigcwalisele emazwini kaDaviola uTheme ephuma, wathi omunye wabalaleli balolu hlelo lithanda kakhulukazi ohambelana ney'nkomfa zethu le Gauteng, ubegubha usuku lokuzalwa kandodakazi izolo. Nathi sisho njalo sithi ikhulu indodakazi, uNkulunkulu ayigcina ipha amandla, ibe yilo nkosikazi uNkulunkulu afisa ukuthi kube uyena. Mkhathini asihlale khona uDebeni mkhathini kulesi sikhathi siyazi sithatha ikhefu. Ekuthatheni kwethu ikhefu siphuma nakwi-routine yethu. Abanye bethu sinama-prayer partners wethu esikhuleka nawo, sivuka ekuseni siye endlini kaSimakade siyokhuleka, noma sivuka ekuseni emakhaya sikhuleke, khona esikhuleka nabo phakathi nesonto. Siyahlangana kuma-growth group noma kuma-Bible studies ngamasonto njalo, siyahlanganyela nabazalwane, kuba nama-ministry wabesilisa wey'ngane kanjalo ngokuhlukahlukana, okuyinto esenza emkhathini sihlale sibambelele, sigqugquzeleka, sikhuthalele
ukuphila impilo yobungcwele. Ebese kufika lesikhathi abanye bethu bahamba inyanga yonke, abanye bahamba 2 weeks, abanye bahamba 3 weeks, depending ukuthi umuntu uhamba isikhathi esingakanani. But be it as it may, sihlanganyela nabantu abangenayo le routine esiyenzayo ngenxa yokuthi iningi labo bakholela kulokhu sikholela kukona emkhathini. Sivele kube nama-opportunities noma ney'khathi ey'ningi la kuba khona nokulingeka. Ukulingeka kungasakhuleki, ukulingeka okungafundiswi, ukulingeka ukuphila impilo ephambene nezwi likaSimakade. Ukulingeka nje kuyinhlobonhlobo, not necessarily specific. Namuhla-ke singakhuluma ngokunye ukulingeka nje okungasho ukuthi it's an exhaustive list, just to put an example yokulingeka. Simkhuthaza sithini umlaleli wohlelo iSound Doctrine Hub mayelana nokuthatha ikhefu, kepha ungathatha ikhefu kuphela bese singena ekulingweni emkhathini? Ibalulekile kakhulu leyo nto mfundisi, ngoba isitha sethu usathane asiyisona eholidini ngalesikhathi sonyaka. Uthi uPeter incwadi yakhe yokuqala kuchapter 5 uverse 8 uthi ithibeni nilinde, isitha senu sathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna esingamdwengula, melanani naye niqinile ekukholweni. Kubalulekile sikhumbule ukuthi rather than ukuthi usathane ahlale phansi ngalesikhathi samaholidi, instead usebenzisa as hunting ground, njengoba usho umfundisi ukuthi ngenxa yama-breaks siwathathayo, some of us we put our guard down, siye kukhuleka, abanye baye enkonzweni ngoba bahambile baseyindaweni, ama-routine ashintshile, so nezwi alifundwa, umuntu abe vulnerable ke. Kanti futhi sihamba ney'ndawo esingajwayele ukuyihamba, so ke asijwayele ukunaka ukuthi around this corner kujwayele ukuqhamuka lesilinge esingixakayo ngibaleke, because indawo awuyazi, uyithola usuphonseka kulezo zinto. So kubalulekile ukuthi uma iroutine yethu ishintsha, kodwa asikhumbule ukulwa ney'lingo. Uyazazi-ke iy'lingo obhekana nazo nabaningi babantu besilisa abazostrugglisha nesilingo selast, isono sokocansi, kodwa-ke isikhathi lesi sokuya emabhishi, abantu abagqokile emabhishi. Kumele ukhumbule ukuthi ikuphi inkinga yakho, ube neplan ukuthi uzolwa kanjani nesilingo. Ungabi seholidini. Abanye abantu besifazane abaningi banesilingo sokuthanda izinto leso kuthiwa i-covetousness, bafuna yonke into. Kodwa isikhathi lesi sokugcwala ey'tola, ngithi kuyashopha kwenziwani, qaphela ukuthi uzosinqanda kanjani, ngoba uzofica yonke into ino sale nani zicabanga. Abanye isilingo nje solaka nomsindo, kodwa babuyile abantu iy'hlobo ivakashile, ibuyile semakhaya, nizokwenza kanjani ukuthi kungabi isikhathi sey'ngxabano nomsindo. Abanye uqakwa amagqubu, kunzima ukuxola, kodwa manje iy'khathi zokuhlangana nama-get together zoba ubabona abanye balabantu abakonile, uzokwenza kanjani. Asikhumbuzane-ke amanye amavesi uNkulunkulu asisizayo. KuMatthew 6 uverse 13 uJesu uyasikhumbuza ukuthi simele ukuyikhulekela indaba yelingo. KuVerse 13 ungasingenisi ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi. Khumbula ukuthi kumele uyikhulekele lezi zinto, ukuthi uNkulunkulu akunqande ungangene ezilingweni, kodwa makwenzeka ungena kuzona akukhulule kokubi. Icabanga indawo zobukuzona, abantu ozobu-involved nabo, ubuqala uyithandazela lento. Umthandazo uyakusiza, uNkulunkulu uyakunikeza amandla. KwabaseKorinte bokuqala chapter 10 uverse 12 futhi ngakho-ke lowo othi umile makaqaphele ukuba angawi. Ngamanye amazwi iba vigilant, ungalali, ungayibeki phansi ikhali. Miyazi ukuthi uyazingelwa la, you are the prey. Usathane uyakufuna ngendlela ezahlukahlukene njengoba kuyisikhathi samaholidi nje. Ngakho mawuthi umile qaphela phela ukuthi ungawi. KwabaseKolose mfundisi kubalwa izinto ezimbalwa lapha chapter 3 mawubuka from verse 5 futhi ngakho-ke bulalani amalungu enu asemhlabeni, izono zokocansi, ukungcola, ukuhuheka, inkanuko embi, umhobholo nokukhonza izithombe, okuza ngakho ulaka likaNkulunkulu kubantu bokungalaleli. Verse 7 athi ebeniphila kukho ngesikhathi nisahlezi kulezi zinto, kepha manje lahlani konke lokhu: ulaka, ukuthukuthela, ububi, ukuhlambalaza nokukhuluma amahlazo ngemlomo yenu. Ningaqamba amanga omunye komunye, ngokuba
selikhumule umuntu omdala nezenzo zakhe nembethe omusha owenziwa musha njalo ekwazini ngomfanekiso walowo owamdalayo. Asilahleni zonke lezi zinto zokungcola, singayiyeki ukulwa nazo ngoba kuDisemba. So ke sithi mfundisi, masithatha i-break from ukusebenza kwethu, asingayithathi kodwa i-break from ukulwa nezilingo. Ngingathi ngiyamuzwa umlaleli emkhathini othanda lolu hlelo iSound Doctrine Hub ethi lapha ku-Verse 8. Yabona konke lokho ngiyakubona, ngingakuzama, kepha ngiyamazi mani umalume uyadelela, ngiyamazi u-anti uyeyisa, ngiyamazi umfowethu uzoba ngigwema kanjani ukungabi nolaka. Ingabe ukuba nolaka kuyisono emkhathini? Ngibuzela umzalwane uyazi ukuthi njalo mekuhlangene kuthiwa akusilima simjabende kwabo, kodwa lo ayohlala inkinga lo. Ngimsotha kanjani this time, because ngempela igazi lami liyabila uma sedle lento zakhe bese uyakhuluma. Kanti kuyisono yini ukuba ukuthetha nokuba nolaka? Akusesisono ukudinwa makwenzeka into eyisono emphambi kwakho, kodwa uma usuzokubamba lokhu kudinwa kuhlale enhlizweni yakho, ungakudedeli kuphela usuku nolunye, kuhlale for weeks and months, sekuyisonoko leso, ngoba izwi laNkulunkulu lithi malingashoni ilanga sisadiniwe. Ngoba ukudinwa komuntu, uthi uJakobe, akukusebenzi ukulunga kukaNkulunkulu. Asijwayele ukwenza izinto ezinhle ngenxa ukuthi sidiniwe. Ngakho kuyasiza ukushesha ukudedela ukudinwa, udile nenkinga. Akusho ukuthi umuntu owenza kambi makangacorrectwa, akangaboniswa, akangathethiswa. Uyathethiswa umuntu sometimes as part of i-discipline, kodwa bese uyakudedela ukudinwa. Sijwayele ukuba mnene. Ukhumbule nokuthi nawe kukhona la ubuye uphambuke khona phambi kweNkosi. Uthanda uNkulunkulu akuphathe kanjani wena? Yenzaye kwabanye ngalendlela nawe uthanda ukuphathwa ngayo mawuphambukile. Sisheshe ukuxola, sibonisane, sizama ukumbuyisa umuntu endaweni esingakwazi ukulungisa, sikudedele kuNkulunkulu, singakubambe enhlizweni, kuhlale kube ulaka, emgcine sekuyi-bitterness. Mfundisi eyenza gcina kungasamnandi nje nasemndenini ngenxa yomuntu ohleze egcwele ulaka. Sizokhuluma ngaloko mkhathini mase sikhuluma nge-responsibility yethu njengabazalwane emndenini ukuletha ukuthula ne-unity, but ngobe sisayithinte la ekudinweni nolaka. Uthini kumlaleli ozothi ngizozama ngamandla ukuthi ngingadinwa, kepha nje ngeke ngize ngimoshe isikhathi sami ngithi ngikhuluma naye lo, because iminyaka yonke wenza one and the same thing. Ngothula nje ngizibukela osindisiwe ayithulele nje, noma kwenzeka into errong avele ayithulele nje ngoba engafuni kona phela lokukhuluma nokuthi kuze kuvuke ulaka. I-step sokuqala esijwayele mfundisi ukuthi sizame ukukhuluma nomuntu, uma umfowenu ekona hamba ukhulume naye, umbonise. Mayiphenduka usumzuzile, mayingakulaleli biza ababili abathathu nizama ukumbonisa. Uma iphenduka kuhle futhi lokho, uma ingaphenduka umyise ebandleni. Kodwa ke yes, sikhona isikhathi umuntu afika kusona la emiyekelela umuntu noNkulunkulu njalo. Mayisekhulumile engalalelwa elokho egolozelwa, kufika isikhathi la uNkulunkulu emhandover umuntu to ama-last akhe, lezi zinto ayithandayo ugcine ethi uNkulunkulu kulungile ke qhubeka nazo. Siyambona kuRomans 1 ethi ngenxa ukuthi abantu bengalithandanga iqiniso belicindezela, wabanikela ey'nkanukweni eziyihlazo ukuthi bagcine bedestroy imizimba yabo. Uzathi uJesu ningaphonsi ama-pearls umfundisi ey'ngulubeni ngoba zizondlavaza. Sometimes khona abantu bokuyekwa ngempela, ngoba mawulokhu ukhuluma naye kunokuthi asizakale, udlavaza wena, kugcine kunomsindo kakhulu kunakuqala. Yes, there is a time to hand over abantu. Uba hand over kodwa ngomkhuleko, ube mningi emkhulekweni ukubanxusela enkosini ukuthi ithambise inhliziyo, ngoba njengoba yathambisa le yakhe inhliziyo nawe uyayazi njani mhlawumbe uNkulunkulu angabenzela nabo umusa. Asithatha mkhathini lapha esibabize ku-086 086-1010-300 sikhulume nawe umlaleli womsakazo iVuma 103, umthandi wohlelo iSound Doctrine Hub, noma lapha ku-073-709-1991 073
0709-1991 siyothatha ama-voice note wakho nama-text messages wakho khona lapha kwi-WhatsApp line yethu kwi-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu sizokwazi ukukhuluma nawe umlaleli ngalesi sikhathi. Sebeyashaya nje already mfundisi. Sikwamukele moyeni sawubona. Usebalekela ke sizame lo. On the Doctrine Facebook page yethu. Mkhathini asibheke kule phuzu lethu lesibili ukuthi-ke sesibonile ake sizwe nje umfundisi ngathi khona okhona la. Sikwamukele sawubona. Usemoyeni sawubona. Hayi ngathi akuvumi la mfundisi. Nabangani baphekile basiphekele ngeinhliziyo ezinhle ebese siyadla phela ngoba baphekele befisa ukusibona sithokoze sithathe ukudla kwabo. Sithini-ke ngokufida umphefumulo wethu Mkhathini? Njengalokhu umzimba ungafa makungathiwa uhlaba ikhefu from ukudla uDisemba wonke, kanjalo nomphefumulo uyafadabala mawuzohlaba ikhefu uthi awuzukufida. Singalenzi neke leli phutha, abazwana abaningi bayenza lento. MakuDisemba umuntu athatha ibreak from yonke into edinga umphefumulo wakhe. Asikhumbuleni kwabaseThessalonika chapter 5 verse 17 uthi nikhuleke ningaphezi noma kuDisemba, ningaphezi noma nisemaholidini. Thani uya kulezi indawo ezinhle oyoyibona ububonga uNkulunkulu, ucela uNkulunkulu abe nawe akulekelele. Mthana udla ibiliboco, ungakhohlwa ukubonga iNkosi ngakho konke. uNkulunkulu akabe yiphathi yentokozo yakho ezintweni zonke ozenzayo. Kuyasiza kwakhona lokho umfundisi ngoba uyayibona into ongeke ukwazi ukubonga uNkulunkulu ngayo bese uyabona ukuthi hayi la kufanele ngabe ngiyayenza ngoba ayibonge kunenkosi ngalento le. Uthi uFirst Peter ku chapter 2 njengeinsana abantwana ezisanda kuzalwa langazelelani ubisi olungokomoya olungenakonakala ukuze ngalo nikhule kube ngokusindiswa. Langazelelani ubisi lezwi likaNkulunkulu. Noma kuDisemba ayingapheli appetite yakho for ukufunda iBhayibheli lakho. Lokhu uyikhumbuzisa ngemiyalo kaNkulunkulu, uyikhumbuzisa ngokuthi uKristu ubani, ukwakha ukukholwa kwakho. In fact mfundisi njoba abaningi bengazi ukuya emsebenzini nasezikoleni, ithuba elihle leli lokuyicwilisa ezwini likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lihlale ligxile kuwena. Ake usukele nje uJohane umfundi umqede uphume ngencwadi yezenzo, ungene kwabaseRoma, ungene kwabaseFilipi nabaseKorinte, ukuyicike ngezwi likaNkulunkulu uyigxilise emkulona. Bese uHebrews 10 mfundisi siyalithanda leli verse, uverse 24 uthi lapha kuHebrews 12 asithathe yena lo Petro, uFirst Petro chapter 2 simhlanganise nabaseKorinte bokuqala chapter 10 lo othi ocabanga ukuthi umile makaqaphele ukuba ngawe. Sikuhlanganisa kanjani lokho Mkhathini umzalwane ezazi ukuthi uqinile enkosini? There's nothing wrong ekuthatheni ikhefu, ekufundeni izwi, ekukhulekeni just for 2 weeks. Nothing is going to happen to me. Ngiyenza unyaka wonke lento. Mase sikubona ngo1 Corinthians 10 sithini kuyena? Ingozi lento ebizwa nge-spiritual pride noma i-spiritual arrogance, ukucabanga ukuthi wena u-immune to iyilingo. Kanti iyona lento ekwenza uyibona unamandla phakathi nonyaka, iyona lo idingayo ukuthi ukwazi ukuqhubeka ube namandla. Ngoba izwi likaNkulunkulu mfundisi ungalifanisa njengamanzi noma njengensipho ahlanza ingqondo yomuntu ukuze inhliziyo yomuntu ingaconselwa izinto eziwupoison ezivela engqondweni. Into eyenza inhliziyo yakho ikwazi ukuthanda umkakho, ingagijimi nawo wonke omunye umuntu wesifazane,
ingenxa ukuthi ufunda izwi likaNkulunkulu likufundise ngokuthanda uNkulunkulu ngokwethembeka emshadweni wakho nazo zonke lezo zinto. Mhla waliyeka uyombona umuntu evuke bawuyena phaqa. Into eyenza ukwazi ukuxolela abantu abakonile, into ekwenza ukwazi ukuthi no ey'lingweni noma ingabe iziphi ezakhe iy'lingo obhekana nazo, iyona lento yokuthi uhleze ujuza izwi likaNkulunkulu. Izwi likaKristu mahlale kunina livame, isho nje lencwadi yabaseKolose. So-ke make waliyeka wayeka ukulangazelela lolu bisi njengengane engasakhuli ezovela istave, unjalo nomzalwane oyeka izwi likaNkulunkulu. Ukuze umoya wakho ube namandla ukumelana ney'lingo, kuzomela lokhu ufida lolu bisi lwezwi likaNkulunkulu. 086 10 10 300 086 10 10 300 noma lapha ku-073 709 1991 073 709 1991 noma lapha ku-Facebook page yethu kwi-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Mkhathini uzongibhekela kwizinto zethu lapha. Ake sizame ukuthatha nje nangilo mfundisi. Sikwamukele emoyeni, sawubona. Yeah. Baba Umyeni. Yebo baba. Siyabingelela. Ngicela ushangele ngicela baba lesi sihloko enikhuluma ngaso bese ngidedela abanye. Ngiyithanda nje into enikhuluma ngayo. Sifuna ukukhotha izwi ku-1 Peter chapter 5 verse 8. Ngaso lesi sikhathi sama-holiday kaKhisimusi nje abantu bezobe bephumule emakhaya bevakashela imindeni ngokwahlukana. Kunento engayithanda engayikhotha last-year owayikhuluma babenkosi. Ethi kuyenzeka kufike ngisho omalume abasuka kwezinye indawo kwamanye ama-province koGoli. Kusengenzeka lowo malume athi hayi wemshana nithi usindisiwe uyakhona, kodwa athi hayi kodwa phela ungayishaya iglasi yewayini noma iglasi kabhiya. So ezinye zezinto uma ngampela uzothatha iholide ukuthi wena useholidini bese uyeka izwi laNkulunkulu ukuthandaza, kuyinkinga enkulu leyo. Yingakho-ke uverse 8 ku-chapter 5 1 Peter uthi qondani nilinde isitha senu usathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo sifune singamgwinya. Yabona ngalesi sikhathi-ke baba ngisho athi usindiswe kanjani, kodwa usathane uready and umile uthi uyabadinga abadingi nje walahla nje ikhona phana. Uthi omunye umfundisi mayishumayela ngelilanga uthi webazalwane ungamthathi kancane usathane, isitha sakho ungasithathi kancane asidlali azizini uzodlala sizosebenza ngampela. Manje uma usithatha kancane sizokugila ngampela. Bekuyilokho baba nje lelo verse kuphela u1 Peter chapter 5 verse 8 ukuthi asiqonde ngampela ngoba isitha sethu asidingi ukuzodlala. Amen. Sibonga kakhulu Baba Umyeni, njalo mfethu kuhlale kwintokozo igalelo lakho elakhaya. Siyabonga kakhulu. 086 10 10 300 086 10 10 300 isikhulume nawe wenze njengaye uBaba Umyeni, ushaye khona la bukhoma owabukhoza bolithatha ucingo. Bakhona nje la wemfundisi. Lwendaba eluhlazana lapha ogwini laseKapa. Nangomunye wemfundisi ngiphazamise. Angayi uhleli lapha enkinobheni u-Anele Kamhlongo enza sure ukuthi naye konke kuhamba ngomumo. Siyakubona nalapha kwi-Facebook page yethu i-Sound Doctrine Hub. Khona mkhathini Yes, ake simthatha. Emoyeni sikwamukela. Siyaphila mfethu, sikhuluma nobani? Usiphelele Lamonti baba, bengifuna ukubuza ukuthi uNembeza mangabe usushiswe ngophawu iyakwazi ukuphinde ilungiseke into kanjalo. uNembeza mushise ngophawu uyakwazi ukulungiselela. Sizophendula msiphelele. Kulungile mfethu. Nawe yenza njengaye usiphelele lapha ku-086 10 10 300 086 10 10 300 noma lapha ku-073 709 1991 073 709 1991 noma ku-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Sikhulume nawe mina ngila
eNtshonalanga neKapa, kepha uMkhathini, uMagayi kanye no-Anele bakhona lapha e-studio. Mkhathini, uthini lo munye ukhona? Sikwamukele emoyeni. Baba Majola. Zabasana nobaba Nkosini njani ntambama. Siphilile kakhulu Baba Majola, niphile njani lapha empangeni? Nkulunkulu nathi ukushisa nje kusibulala kuyashisa kakhulu ngalapha. No, siyanibongela ngathi sithe ukuphola la libalela impela, kepha ayikupholile. Hayi kufanele seduze kolwandle. Hayi ngiyabonga bazalwane, ngicela ngiqale ngibonge ubaba umyeni Nkosi yami uMzolo benomcimbi omuhle kabi wokukhulisa abafana. Siyambonga uNkulunkulu, siyaletha amazwi okuqinisa lapha abafana ukuthi bebekhula nesipho uNkulunkulu abanike sona, bafunde ukuhlonipha, bafunde ukuyiphatha, bafunde ukufunda, babe kude nezidakamizwa nama-drugs. Uma belapho babe nabangani abahle, bangabi nabangani abangekho right. Ungena ohlelweni, siyambonga uNkulunkulu. Bengikhuluma nabanye abazalwane namhlanje ethi mina awubheka abantu basemathunzini lokusekela ekuseni bezamabrayi, kodwa kube bakhala ngoNkulunkulu kuqala bese begcina ngalokhu abakwenzayo. Injabulo kaDisemba mayingashabalalisi uNkulunkulu. Mina ngithi kunabantu ababili kimi, khona mina bese kuba khona lenyama engihlezi kuyo. Bangayivumeli inyama yenze intando yayo, ukube itamati izenelise bese mina ngiyonda. Kodwa indezela inyama yami kuba yenza intando kaNkulunkulu, hayi intando. Siyambonga uNkulunkulu nokukhuthaza nokuthi-ke sibe nesikhathi sokuphumula. Ayikho into ebaluleke ukwazisa uNkulunkulu ezindleleni zethu bazalwane. Konke esikwenzayo kube uNkulunkulu ohamba phambili. Nenjabulo asisho bengabibikho ayibe khona, kodwa injabulo ingagcini iqime ubuNkulunkulu kithi inyanga yodwa nje loDisemba. Ngiyengibona abantu abaningi abazalwane ngoDisemba bayalimala bavuke ngoJanuwari. Manje bathi mina lo muntu njengoba manje khohlwe uNkulunkulu mekufika ukufa uzoyaphi yini okwenzeka empilweni yakhe. Ukhuthaza wami ukuthi asihlale kuNkulunkulu, injabulo yethu enkulu epheleleyo kuNkulunkulu ayikho kwenye indawo. Mina lokho nje ukubonga ukuthi lento engikhuluma ngayo ibaluleke kakhulu kithi, especially thina amakholwa esazi uNkulunkulu. Masingadayisi ngoNkulunkulu futhi masingahlekisi ngoNkulunkulu. Masingenzi kubantu uNkulunkulu ukuthi sigcine bukeleka phansi, kodwa masenze kuhle njalo egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu Nkosi yami. uNkulunkulu agcinele mina nami niphumule kahle nemndeni yenu kube kuhle konke nje. Siphinde sihlangane ngoJanuwari unyaka ozayo siphilile, siphinde siqhube siye phambili futhi egameni likaJesu. uNkulunkulu amphathe kahle baba, ukhoze baba inkosi. Sibonga kakhulu Baba Majola, nawe futhi kube njalo. Kuhlale kusithobisa kakhulu ukuthando nokukhulekelwa abantu abafana nawe Baba Majola, nabaningi abathandi nabalaleli balomsakazo, ikakhulukazi balolu hlelo iSound Doctrine Hub. Mkhathini ubuzile usiphelele emva kwalowo mfethu asikhulume ngale ncwadi abaseHebheru chapter 10 verse 24-25, ikakhulukazi masikhuluma ngalelo daba lobondla umphefumulo. Mfundisi mawuvuma bakhona nala ama voice notes nama WhatsApp messages. Ngiyabona nje la Mamphel uthi good evening Babdidi no Babkhoza, the moment of truth has come to share the goodness of the Lord. You are both a blessing from heaven. What a show, it's soul filling. Basically may
the Almighty keep you, your families, listeners, and the world at large safe, and cross over to 2025 with his teachings till we depart on earth. Usho njalo. Ngidlale nansi i-voice note ubethelo uThembi Dimba. Ngibingelele baba Nkosi babukhoza nginilalele. Ungathi namhlanje sifundisa kakhulu. Ngidlale nana i-voice note yakhe mfundisi. Ngiyayizwa i-topic namhlanje, siyabonga kakhulu ngokusixwayisa. Yebo kona njengoba kuzo December nje kuzobhiyozwa, sizokhohlwa uNkulunkulu, ngisho abazalwane bazokhohlwa, kanti ubumnandi lobu ngeke kusenzele ngalutho. Kumele nje umuntu akhuleke. Ngiye nalana-ke ukuthi uma kukhona imindeni, njengoba imindeni izofika nje ivakashe, kuzoba khona nje ozojika hlampe akhulume nje enye into engekho right. Mina into engicabangayo, mangabe khona omunye womndeni ongeke akhulume into hlampe njengamagqubu nje, kumele ahlaliswe phansi. Mengafuni ukuzwa, sivadane simzibe sehlele ngezansi. Ngicabanga ukuthi mina uzozathule, anganakwa nje, ngoba ngempela iyilingo izoba khona. Ngiyabonga kakhulu ngokusixwayisa. What's up the voice? Line yethu mkhathini. Uzakhona uyabingelela nje uthi ulalele bese nansi enye voice note la sizwe ukuthi lo mlalelo uthini yena. Abafundisi bami igama uMpumeyo. Ngicela ukubuza ukuthi uyisiza kanjani ingqondo yakho? Yazi ukuthi sometimes ngithi ngisenkonzweni kushiwo kuthiwa connect, ngizame nami ukuyiqoqa kodwa ingqondo yami iyaluze, icabanga izinto nje ezingekho, mhlambe noma ezingesona isono, kodwa iyaluze ingqondo iyaluze. Uyibuyisa kanjani? Because sengike ngamfunda neRomans 12, kodwa nje ingqondo yami iyaluza. Ngiyabonga abafundisi bami nisazophendula. Usho njalo lo mlaleli mfundisi. Mhlambe sithathe nawo ingcingo zakho mfundisi ziyaphayiza la. Simthathe lo shaya. Emoyeni sawubona? Sawubona baba. Yebo mfowethu siyakuzwa ubani lokuphi? Vela waqela kwayo baba. Ngibongele bangohlelo lena alungiphuthi nje ngilalele njalo. Cha usekwesibili manje ngifona. Ngiyindoda egula ngashawa istroke ngo-2021. Namanje ngisagula kodwa nje ngibonga nje ukuthi nginonkosikazi onginakekelayo. Nami noma kunzima ngihlala nginaye. Namanje ngiyagulwa kuphela 3 years kwaphela umsebenzi, kwaphela yonke into. But uNkulunkulu siyaphila ngoNkulunkulu. Ngihleli kulona izwi baba. Ngiqhubeka nisifundise ngeyimfundiso zenu baba. Izwi liyamonda umuntu baba. Akho esidliwayo esibonda umuntu kuphela. Mina ngizondla ngezwi. Ngizondla ngezwi imini nobusuku. Noma ngiphaphamela nje ebusuku, ngiphaphamela kulona izwi, kodwa nje ngicoma unkosikazi enginayish. Noma zikhona phela lezo inkinga ezibala njengabantu abashadile, kodwa nje kumnandi. Hleli uNkulunkulu. Yabo nje ngesikhathi sesesini ngihleli uNkulunkulu mina. Sibonisa unyaka nje suke sibambene sokuhlukanisa naye. Ngicathi unyaka wesingaphi manje wesithathu lo. Ngigula ngithi yabolo kodwa nesihlukanisa unyaka sokuhlukanisa naye. Ngiyabonga nje bobaba. Mhlawumbe bese ngilulene kwathi inkinga ngithanda ngizolulama. Ngoba ngibone ngifike esontweni baba sikhulume nje indaba yesu. Ngihahela ukuthi ngibone nje ubuso nobuso bobaba. Angingapheli isikhathi bobaba, ngibonga kakhulu. Futhi Nkosi ngiyabonga kakhulu baba. Yes. Ungathina uthi makhaya siyabonga kakhulu Ndosi. Mkhathini uNdosi unikeza ubufakazi bezwi likaNkulunkulu elithi lo othola unkosikazi uthola into enhle
futhi uthola ifavor kuNkulunkulu usho izinto ezifana nalezi ukuthi nanoma kunzima kepha-ke ngoba umuntu wesifazane lo ashade nawo uphiwe usimakade, he gets all these favors from enkosini. Khona Mkhathini. Sithathe nansi enye voice note sizwe ukuthini. Sanibonani bafundisi bami. Ngililalela ngihlezi ngililalela njenga-weekend umusele kwamakhosi ngihlezi ngililalela. Hayi niyasakha today nje I'm not okay-ke ngililalela kodwa I'm not okay, izinto zami might end the bad, but-ke cela ningikhulekise ukuthi lesimo engikusona ngikwazi ukusinqoba ngidlule kusona. Ngiyamthemba uJehova nami ngiyakhuleka day in day out. Cela ningikhulekise bafundisi bami isimo engikusona uNkulunkulu uyasazi, ngikwazi ukusinqoba ngidlule kusona. Ngiyabonga uNkulunkulu anibusise. Ngumfokamseleko sizokwenza njalo Mkhathini. Ngiyacabanga ngaphambi silugugisa uhlelo mhlawumbe masingathatha nje iminute ukukhulekela bonke abalaleli balolu hlelo abadlule ikhathini ezinzima ukufaka naye uba umseleko. Sithatha omunye Mkhathini sukuthini lapho. Mhlawumbe mfundisi uma ungangivumela ngiphendule lemibuzo emibili. Bakhona ababili abanye la singabathatha kodwa kukhona lo mlayelo othi simenze njani umuntu ososhiswe uphawu kunembeza. uNkulunkulu uyakhuluma ngaleyo nto isuke yenziwa umuntu ogolozela izwi likaNkulunkulu lilokhulukhulunyiwe agcine sejwayele ukuliziba nokulishaya indiva inhliziyo yakhe ayijwayeze ukwenza okubi kugcine kungasathi diki nje kuyena ukuziba uNkulunkulu nokwenza okubi igcina inhliziyo kube sengathi isikhumba esilimalile sasesaphola saqina akusena ma-nerves akusena mizwa la akasezweli umuntu njalo. Bakhona abantu abanjalo ilabantu abagcina benesibindi ngisho sokubulala abantu sokwenza ezimbi izinto enyandisa igazi kwabanye kodwa kubona nje ukuthi dike umuntu nje ohlala ezonweni zakhe noma ningashumayela kungabi nandaba. Isolution ke ukuthi umuntu aphenduke alalele izwi likaNkulunkulu. Uthi uDavid ningazenzi likhuni inhliziyo zenu manilizwa izwi lakhe. Ile isolution yomuntu osononembe ezoshisa uphawu ukuthi akafunda ukubuyela ekulaleni izwi likaNkulunkulu. Nalo mfundisi obuza ngendaba yokuconnect yokuconcentrate. Angaziyo noma kusuke kuthiwe connector ngoba befuna ube emotional yini. Kodwa uma ukuthi uconcentrate ukuthi makuhlatshelelwa uyizwe lento ihlabelelayo uyibhekise kuNkulunkulu ibe indumiso makushunyayelwa ulizwe izwi likaNkulunkulu understand ukuze ukwazi ukuli-apply empilweni yakho then kubalekile lapho ukuthi uconcentrate. Thandaza uNkulunkulu akusize. Dila nalezi zinto eziphambanisa ingqondo yakho mhlawumbe ukukhathazeka isikhathi esiningi okwenza umuntu noma esesendaweni angakwazi ukuba khona spiritually ngoba ingqondo iyathatha iyabalisa iyahlanganisa. Ake ufunde lamavesi adila nokukhathazeka lapha kuMathewu ufunde ukumethemba uNkulunkulu ngezinto ube in the moment la uNkulunkulu asuke ekubeke khona. Mhlawumbe ilokho engasho umfundisi siyaphayiza ke nezingcingo zakho yonke indawo la mfundisi uzosho ukuthi ufuna ngenze njani. Ukuthi masinithatha lo munye sigcwalise no 2 Corinthians chapter 10 verse 5 othi sinawo amandla Mkhathini ukuthi imicabango engena engqondweni yethu siyithumbe siyibekele uba ithobele uKristu. Esikhathini esiningi we don't have control ngezinto ezingena engqondweni kepha mase ifikile leyo mcabango sesengqondweni yethu sekuthina-ke ukuthi senze njani. Siya-entertaina sigcine sesingasekho kula sikhona ngokwengqondo sesihambile noma ithi into mase ifikile engqondweni ebese siyakhumbula ukuthi hayi bo asinikeza siyithumbe sinikezele uKristu ukuze thina sikwazi ukuthi sibe sekukhoneni bakhe ngaleso sikhathi leso. Nanoma kungezona inkinga kwesinye isikhathi inkinga kakhulu but sinawo lawo mandla lawo. Sithathe nomunye Mkhathini sizokuthi nothini. Sisamile ukuphayiza la kodwa nawo ama voice note ake sithathele. Mina bafundisi bami Sibindile Shows ngiyabonga kakhulu ngale topic evukayo. Hayi bengiyifuna kanzima lapha. Ngoba kade ngikhuluma nomngane wami nje ngithi hey
Mfethu mina senguthathile engibuza ukuthi ngiyaye enkonzweni ngathi mina senguthathile ukhololo wami ngawubeka le iBhayibheli lami ngathatha ngalibeka le ngathi ngiyakucisha nje lelilahlele kumina ngiyakucisha nje ngicisha yonke into. Awu namane nayivusa-ke lo topic ngoba bengithi ngizonibuza vele namane nayisusa. Hayi sengiyaduma-ke, hayi angisawucishi ngiyaqhubeka nje. Yona ithi asiyifunda ukuyifundela iBhayibheli. Hawu that's perfect, siyabonga kakhulu. Phela nini enisizayo nini enisakhayo thina phela esontweni lethu asikuthola ithuba lokuthi sikhulume sikwazi ukukhuluma, kodwa manje ngoba nakho niyanikhona niba niyiphendule le mibuzo lethu singokuyibuza nokuyibuza. Hayi inkosi nithumele kuthini. Basho njalo kumagabhisa umuntu mase kuyasithokozisa ukuthi sithole i-reassurance emkhathini ukuthi uSimakade uyazi okudingwa iy'ngane zakhe. Lama-topic asizi nawo nje kusuke yena superintendent over everything. Ukusebenza kaSimakade lo uthini omunye lapha emkhathini ngaphambi siqhubeka? Sithathe awunawo wabaleka lo masinyane, kodwa-ke nangomunye la usibhalele uthi khotho bafundisi siyabonga imfundiso zasekhaya uSisimethilo, bese nansi enye voice note emfishane sithathe masinyane. Abafundisi bengicela ukubuza, ngiye ngithi mengithandaza ngifikele ukuzamula nje okukhulu sefana ngenze njani? Ngingazi fanele ngiqhubeke ngithandaze noma ngime ngilalele something, but I'm praying ukuthi uNkulunkulu ngikwazi ukumuzwa like imikhulumisa nempilo yami. So ngicela ukubuza fanele ngenze njani? Sanike sithathe nalo mfundisi phambi ukuthi uphendule lo. Sibamukele manje sawubona. Usebalekile. Ngiyayithanda le yalomlaleli ukuthi uyazamula bese uyabuza anathule alalele. Bafundisi naba nabebuya usakhuluma. Kube baba nesikhathi nawe uvela uthule khulumayo emkhathini bese uyakhuluma ukuthi siqaphela njani izinto ezinjalo, ukuthi njalo umuntu mezamula noma umuntu ufanele ezwe an audible voice kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Mfundisi, umuntu ofuna ukuzwa uNkulunkulu akafunde izwi likaNkulunkulu. Ngiyacabanga ukuthi le yokuzamula ihamba isikhathi esiningi nokukhuleka imlolozelo. Yabona umuntu othandaza ubonga ukudla mayithandaza noma uphinda into ezodwa nje. Akakhulumi noNkulunkulu njengengane ekhuluma nobaba, ikhuluma ngosuku lwayo nalowa muntu oyicasulile nale yanto eyidingayo. Mfunda ukushintsha umkhuleko wakho ube ingqoqo yangempela nobaba wakho osezulwini. Uze kuyena nezinto ngempela ezikuthinta enhlizweni, ungashayi imlolozelo yasenkonzweni, iyona le ezamule ekwenza uzamule. Uma ubonga ukudla uyeke nje uthi Nkosi siyabonga lokudla, amen. Ake ubonge nalo thengile, umbonge uNkulunkulu, ukhulekele lezi zinto around ukudla, ubonga abantu abayikhandlile, uwenza umkhuleko ube ingxoxo ezoba interesting nakuwena uma ukhuluma neNkosi, then awuzukuyithola usesilingweni sokulala lapho. Uma uvuma ke mfundisi ubuthi angifundele leya verse basathe ukuthula abalali bakho la, kodwa ubuthi into leyana yamaHebheru chapter 10 yokungayeki ukuhlangana. Uthi uverse 24 masinayikelana ukuze kuvuse uthando nemisebenzi emihle, singakiyeki ukuhlangana kwethu njengoba kuwumkhuba wabanye, kodwa siququzelane ikakhulu njengoba nilibona usuku lusondela. Maku December enye izinto eyiwest ongayenza ukuhlaba ikhefu from ukuya enkonzweni. Ubukhona around abanye abagodukile abayile emaholidini bakhona nje, kodwa babona ukuthi no ake ngingayi enkonzweni, kanti uyayidinga lento yokuququzeleka, uyayidinga lento yokuzwa izwi likaNkulunkulu regularly. Ngakho asingayiyeki naleyo emsabalaleli. Kunjalo umkhathini asikhulume ngale yomndeni. Sesike sayithinda ngeindlela ezahlukahlukene, kepha kuhle ukuthi mase sikhuluma izinto siyisupporte phela ngezwi likaNkulunkulu. I-responsibility yethu enkulu kakhulu manje umkhathini leyo kukhanyisa isibani njengabazalwane, sikhombise ubuNkulunkulu obungazenzisi, sikhombise uthando, sibulale i-pride, siyekele ukwahlulela
ihlobo nabangani bethu abangasindisiwe uma benza izinto ezingahambisani nama-preferences wethu, kepha simbabuyise ngendlela eyakhayo, futhi singaba-expect ukuthi ba-acte njengabantu abasindisiwe bangasindisiwe. Sibalidela kanjani kuloko bunye noNkulunkulu noKristu, kanti thina-ke nemindeni yethu siludala kanjani ubumbano kanye nokuthula ngalesi sikhathi. Awuve ubuhlungu uDisemba nixabene ningakhulumisani ni avoidana khona la endlini. Kwaba seKolose chapter 3 uverse 12 uthi ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu abangcwele nabathandekayo yembathani ububele enhlizweni, isisa, ukuyithoba, ubumnene nokuqinisela ekuhluphekeni. Nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enesikhalo ngomunye, njengokuba nenkosi yanithethelela, nani yenzani kanjalo. Phezu kwakho konke lokho yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela, ukuthula kukaKristu makubuse ey'nhlizweni zenu enabizelwa kukho futhi emzimbeni munye yibani ngababongayo. uNkulunkulu amfundisi usibizele kuthina-ke sibe abantu abanobubele ey'nhliziyweni abazwelanayo abasheshayo ukuxola. Inhliziyo eshesha ithinteke, hhayi inhliziyo ebophayo. Make wamnyathela kuyophela iminyaka ekudinelwe umuntu wakhona. Ake sibe nokuyithoba. Lokhu kuyithoba kwenza sikwazi ukuphilisana kalula nabantu. Noma wonekile uyashesha ukuxola ngoba uyiboni vele uyinto ephakeme. Kwawena awubona abanye ngenxa yokuyiqhenya kwakho, ube mnene ubazwele abanye, nawe uyazazi ubuthakathaka bakho ubuzwele obabo. Uthi sibekezelelane mfundisi, sithethelelane. Uma umuntu enesikhalo nomunye, njengalokho inkosi yanithethelela, masingayikhohlwa leyo nto, ungayikhohlwa ezakhe izono nowakho umgodi owambiwa kuwona, wakhe amanyala uNkulunkulu awahlambulula, khona uzoba nomusa nakwabanye abantu, ukwazi ukubaxolela uma bekunile. Phezu kwakho konke uthi asembatha uthando luyisibopho sokuphelela. Ma ubathanda abantu uyabazwela, uyabaxolela amabonile, kuba mnandi, uyazehlisa kubona, uyabaseva, uzenze isikhulu esibacindezelayo abanye ukuze kugcine kuwumuncu la ekhaya. Bese ukuthula kukaNkulunkulu kuhlale enhlizweni yomuntu onjalo. Uthi sabizelwa kukhona futhi asibe abantu ababongayo. Umuntu obongayo uveza ukuthobeka nokwehla, akayibone deserve yonke into, akadimandi okwenza kugcine kungemnandi la endlini, kodwa ugcwele ukubonga kuNkulunkulu nokubonga kwabanye abantu. Mfundisi Mkhathini, ngiyafisa ukuthi sithathe le minute le yokukhuleka njengoba besithembisile, kepha ngaphambi sikwenze lokho kusele imizuzu emithathu, ngomzuzu owodwa nje Mkhathini, sithini ngokucwile ey'kweletini nokuspenda budlapha kwangathi uJanuary-ke akazuba khona Mkhathini. Izwi laNkulunkulu liyakhuluma ngalokho. 1 Thessalonians 4 uthi nikhuthale ukuhlala ngokuthula, ninake indaba zenu, nisebenze ngezandla zenu njengalokhu saniyala, ukuze nihambe ngokufaneleyo phambi kwabangakholwa futhi ningantuli lutho. uNkulunkulu akafuni sigcine sesidependa kwabanye abantu, ngakho ungayimoshi imali yakho. 2 Thessalonians chapter 3 mfundisi ukhuluma into ecishe ifane. Verse 11 uthi ngokuba siyeza ukuthi abanye benu bangamavila, behla benyuka, bengenzi noluncane, kodwa beyigaxe endabeni zabanye. Kulabo abanjalo siyabayala futhi siyabakhuthaza eNkosini uJesu ukuthi abasebenze ngokuthula, badle esabe isinkwa, kepha nina bazalwane ningadinwa ukwenza okuhle. Eyimaka ukuthi ngoDisemba udle esakhe isinkwa nangoJanuwari, ungamoshi imali ey'ntweni zobumnandi zodwa, ugcina usuceleza abanye izinkwa makuJanuwari. Yes, ayibe khona imali yokwenza ubumnandi njengalokhu nihlelile uNkulunkulu enibusisile, kodwa futhi uplane kahle ukuze ungesweli mase emudinga kuqala unyaka. Asithathe iminute eyodwa nje Mkhathini, sikhuleke njengokucela komlaleli, sikhulekele bonke abalaleli ngalesi sikhathi, kakhulukazi labo abadlule bunzimeni. Just in 1 minute Mkhathini. Sithandaze. Nkosi, siyakubonga ngabalaleli abanethemba lokusizwa uwena baze bakwazi ukushaya bethi asibakhulekele. Mkhulekela lo mfowethu, uthe wena uyazazi izinto abhekene nazo futhi uqinisile. Uthe wena uyakwazi esikudingayo singakakuceli. Mlekeleleke Nkosi, siyamncengela kuwena, umlethele ixazululo zanoma ingaziphi inkinga leziyana, umlekelele esimweni sakhe. Akusiyena yedwa kodwa baningi nabanye abalaleli. Nalo mfowethu othe usegula isikhathi eside,
ebonga umkakhe ngokumlekelela. Siyamkhulekela naye ngathi ungaletha ukuphila emzimbeni wakhe Nkosi. Ingxaki ngeyingxaki ngenelela ulekelela abantwana bakho, ubaluse ngokuhle, uhlangabeze zonke idinga abanazo. Siyakhulekela lezi zinto egameni lika Jesu. Amen. Anxolisa mkhathi. Asibakhumbuza abalaleli ukuthi sekufike leso sikhathi sokuthi mina nawe emkhathini sithi ukuhlukana nabo okwezinsukwana eziyisikhombisa, siphinde futhi sihlangabezane nabo ngelesonto elizayo. Kepha sibakhumbuze uMarku chapter 6 verse 30 kuya 31 ukuthi abafunde ukuphumula ngobuKristu. Wayalela abafundi bakhe ukuthi abahambe bayophumula. Isikhathi sokuphumula lesi ngizishumayeza mina mkhathini. Isikhathi sokuphumula lesi amongst other things sithi sihleli nemndeni, kepha sihlale siphumule. Siphumule balaleli, njengoba kubuzwa ngeholiday nje akube yilona iholiday. Mina nomkhathini sithi uNkulunkulu akanisize, asengishiye inotho, asengishiyona nawo amazwi. Funda phela uyifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo awusona nje students kamkhathini noma sikaNkosi, kepha sandoda thizeni noma unkosikazi thikezeni, kepha uyi-students kaNkulunkulu kaMoya Oyingcwele. Uqhubela uNkulunkulu akubusise. Sibone nawe ngesonto elizayo. Ngibonge kuwena mkhathini, ngibonge kuwena mfoka Magayi, nawe uAnele Kacele. uNkulunkulu abe nani, sibonane nani, uAnele kaMhlongo, bese sibonana nani ngesonto elizayo.